so le minti ihleli kanje kuphuzwa izomkhetha lo muntu ithi nanga umuntu onenhlanhla le minti baphuza laba abangani bajabulile kuyophunywa ngithi hayi sishintsheni indawo siye kwami ngofika laba abazolala banika ama room yona iyezozikhethela yena kokunye ngokomqondo wakhe angabona ngathi ulala nawe kanti akambathi nawe so kuyilento lento silala nalamantombazana ama 2K yes and once alala naye lento kukabili angaphila isikhashana shona angagula angahlupheka impilo yakhe yonke ngoba lento umilala naye lentombazana yonke into yes sure yes ishiya ukugula phela lento angashona angaphila maybe isikhashana ashone noma ahlupheke noma agula angalaphiki ngoba lento ishiya ukungcola because umuntu owenze leyo nto akaphinda lale nalo muntu bekalele naye because ekayithathile kusho ukuthi umuntu olakahamba afuna izinto so ama sacrifice akhona maningi maningi namkhulu sure sacrifice akudlalo lapha kuyabulawa imali lena mkhulu ukukhulunywa ngayo abantu bafuna imali bafuna izinto end of the day izinto futhi zibuye zingabasebenzeli why ama 2K why bengalandiza lukazi balanda omama baningi nje abantu bengaba why belanda ama 2K ama 2K mkhulu athanda izinto ama 2K moqhamuka ngemoto ye-M bathi hallo noma umdala muzoqhamuka mina ngize ngalesikoro ngize ngaso bathi sawubona ba uyayibona leyo omoqhamuka ugqoke kahle unuka uhamba ngepolo basifuna la uyayibona le so manje ngako baba ama victim uyayibona njengoba ama victim banenhlanhla yokuphila banazo into zokuphila ukuthi manje abekho focus empilweni zabo bona bafuna life esheshayo njengalo ohamba wayilanda into esheshayo nabo bafuna life esheshayo njengoba umuntu ozodaya ngifuna indoda enemali